Lana basitshele ukuthi i-curve ine-equation y equals natural log of x, ebese idlula kwamaphoyinti u-p equals e comma 1 no-q equals x and comma natural log of x. Ebese bathi ke thina asibhale i-expression ku-x ezosinika i-slope se-secant, le secant ejoyina u-p no-q. Angithi siyazi ukuthi secant ulayini odlula ngaphakathi kwe-curve ukuze usinike i-slope. Nansi-ke i-y axis yethu, nansi i-x axis yethu. Basithena kuthina ke ukuthi i-equation yalo mugqa yale curve, u-p u-e comma 1, nanku 1 la, ebese thatha ipeni lami, u-y equals natural log of x, i-curve yethu iyona ke le, y equals natural log of x, yabo. Ebese ke asiplothe u-p wethu lo owu-e comma 1, nanku 1 2, nanku e, ebese nanku 1, u-e comma 1. Angithi bathe u-p, basiqambelile vele i-point ilu-p u-e comma 1. Ebese ke bathi u-q u-x comma natural log of x. Uthi ngufake la, uthi ngufake la noma ngufake ngale, awuthi ngiwuplothe la. Sothi ke u-q wethu loyo u-x no natural log of x. Nanka ke ama point ethu ale curve. Ebese ke athi ngithatha umbala wami ngizodweba ngawo i-secant yethu. I-secant ilo line o intersector, othi ngudwebe kahle, o intersector i-curve. Nansi i-secant yethu. Ebese ke thina kumele sithole i-slope sale secant. Slope is change in y over change in x. Sizofuna i-slope sale secant. Uma sifuna ukuthola i-secant yethu, nangu u-x, angithi, ebese nangu u natural log of x, ebese nangu change in x, sithe u-x minus e, ngoba ngithi ile i-x value ya p, ebese u-x i-x value ka q, bese ku change in y u natural form of x minus 1, ngoba ku p u-y u-1, ebese ku q u-y u natural log of x. Ngakho ke sizothi change in y over change in x equals natural log of x minus 1 over x minus e, natural log of x minus 1 over x minus e. Awuthi ngiwufake lapha ya le equation, sibone ukuthi umphumela wethu iqiniso yini. Sithe natural log of x minus 1, yabona basibhalele kahle bona, over noma divided by x minus e, x minus e. Awuthi sibhale, sichafazela ku check answer, bathi ngempela umphumela wethu iqiniso.